Inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngokusizwa uNkulunkulu mina engizoqondisa uhlelo namhlanje. Sithanda nje ukumbonga uNkulunkulu ukuthi aphinde akaze ukuhlanganisa futhi sikwazi ukuphumelela sibe khona. Sigcine isonto lonke sesiphinde futhi silapha ebukhoneni bakhe uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngaphambi kokuba siqhubeke ngizocela ubabujala sivulele inkonzo. Siyabonga. Sacela ngaphambi kokuba siqhubeke sicule lapha emacilongweni u-110 sivule ngalo. Number 110. Webathanda yenhlanhla yokukholwa kuye uJesu nokuphathwa ezakizandla asise ekhaya
Jesu Kristu inkosi waseNazareth. Thina kuphela abekho abaqalayo ukufika. Ngicela ukushiya leli thuba ngishiyele kofakazi. Number 80. Umzuzu nayo Jesu uyaguqula zinenkathazo
Ngisacela mawusibongele usibusisele umnikelo. Jesus Christ.